Zela now. Amen. Noma wamsiza zazinezoneza ama-suffering wakhe kwakungama-suffering ngokuthi uJesu mayesafile uzosiza la bayithatha inkosi yamakhosi bayibeka ashakabosha bayibeka endaweni yekhaya eGolgotha kuthiwa isiphambano saqale sabekwa phansi uma sibekwa phansi uJesu wasengwalala kuthiwa bazalwane isifikile ababesebenzisa akusona isifikile esincane kodwa isifikile esikhulu esincane ungashaya sashaya sihlempula inyama sihlempula umsipha sihlempula ithambo bese sipho bese siyohlangana nemlamu noma nemlamu nokho wathathwa nesinye isandla kwenziwa umane nasemhlobeni wathathwa nesandla sashawa uJesu wabashawa
My God. It is the possible. We are celebrating the possible. Oh, yes, Lord.